kanti nenze njani namhlanje lo nkulunkulu wamningi kangaka kuleli tent hey bafowethu esulwini ngibonisa inkanyezi ayimvula ivela phela esulwini konke bakule bafana ngibonisa inkanyezi ayimvula na bafana bakithi ngiyantshela bukani khontela kuleli tende leli khontela unesifundiso befundisa senziwa umpostoli umbuyazi lapha eThekwini every Sunday uthi umpostoli umbuyazi umuntu mayefika emhlabeni waphakamisa isandla wathi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kuthiwa asayinwe ingelosi ukuthi sihambe naloyo muntu the minute uPhumalanga phambili uthi ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi kuthiwa use right ngibekeleni ingelosi waseyakhotha umpostoli wakhotha uDavide ethi ungizungezile wathi wabeka isandla sakho phezu kwekhanda lami wabeka ingelosi ngaphambili wabeka ingelosi ngemuva uthi angihambi ngedwa uyabona njengoba nje kukhona wena nawe uneingelosi zakhe egadiwe nicabanga njengoba sila endlini uthi singakanani ingelosi kuthi ngisho nje ukuthi asisodwanga kuleli tende ukuthi angifuni ukuyikholwa lento asisodwanga shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah asisodwanga kuleli tende uyazi ukuthi enye into evele ngimangaze kakhulu ngisasamlo izibuza njalo ukuthi uJohane kushuthi ngempela kwathi nje bakugcwele kanje lapha emfuleni ebhize ebhabhadisa abantu ngathi ngiyambone baphedla ethi awugudluka umuvu bamuva bonke wasesala uJesu ebukana noJohane wathi bhekani nanti undlu wathi bhekani nanti undlu ubengeke bafowethu asivumele size Mzingazi ukuba ubengeke naye engenayo iplan ngathi njoba silapha nje khona izinto zasezulwini eziloku zehla kunobabeka ngimthanda wakuthiwa umpostoli uSV Nxumalo lo baba wakhuluma into enamandla lapha simalindi uthi lo baba masihlangene kanje kuneyingelosi ezisuke asayiniwe ukuthi zihle zizohlala phakathi kwabantu uthi ngesikhathi sikhonza wonke umuntu okhulumile ingelosi isuke ibhale phansi ukuthi ubani ufike wathini ubani wathi ngiworried ngalo ngashongo lutho ya ingelosi sifike zabhala zathi ubani ufike wathini masithi uFefe nothanda nobudlelwano kwamoya ngcwele ephumule kuthina sonke bese siyaphuma ngomnyango kuthiwa ziyamuka le ingelosi ifike siveze phambi kwesihlalo ukuthi ubani nobani ufike wathini sengizama ukukhathazeka ngalo ofike wangasho lutho esefikile phambi kwezidalwa zasezulwini lithi iBhayibheli sisentabeni esiyoni siphakathi kwegidigidi zeingelosi asisodwanga kuleli tende webathandekayo in the name of Jesus. In the name of Jesus, I have the victory. I have victory. In the name of Jesus. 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 I have. In the name of Jesus.
the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tell us, Pame, you know, so Casamila to Tangun. I hear. So when I call in the name, in the name of Jesus, no one can stand before Him. Can stand before Him. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. I hear. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. I hear. How can I scoop it on my people? His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Jesus. So they not never my king. His name is Jesus. Can I see some for the last time? His name is Jesus. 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 I am Baba wetu ophakemeyo kakhulu. Ubaba wayekade khona umhlaba ungakasekelwa. Ubaba owakhuluma izwi wathi kube khona ukukhanya. Waba khona njengokusho kwezwi lakho. Umhlaba wawuyihlane lalingenalutho. Amanzi ayegcwele ebusweni bomhlaba. Wathi amanzi mawaqoqane. Wathi amanzi mayiseqoqene ehlukane. Amanye wawabiza ngomkhathi, amanye wathi yulwandle. Kuze kube namhlanje kunjengokuba kwakusho izwi lakho. Siyalubona ulwandle lumile alungene emhlabeni. Kunjengokuba kwasho izwi lakho emaphakadeni. Ngosuku lwesine lokudalwa kwezulu nomhlaba. Wakhuphukela kwifirmament wadala inkanyiso zonke. Wadala inkanyezi nenyanga wakumisa ukuba kubusa ubusuku. Wathi ilanga liyawubusa imini. Masithi siyabheka uNkulunkulu wethu kunjalo kuze kube namhlanje njengokusho kwezwi lakho. Mzwile uDavide wasendulo ma ebhala ngalo
izwi lakho athi uNkulunkulu wethu lelo zwi owadala ngalo umhlaba kuze kube namhlanje limile kuze kube phakade naphakade bayekhuluma ngalo uIsaya leli zwi lakho uthi njengemvula inethisa umhlaba athi mayifika emhlabeni izohlumisa umhlaba bese uyathela athi linjalo nezwi lami elivela emlonyeni wami alikubuyela kimi lingawenzanga umsebenzi uthi uIsaya libuyani kuwe lingaphumelelanga izwi lakho ngizohlabelelayo athi kungakadalwa lutho emhlabeni athi mina ngase ngikhona khetha athi ngangikuye ubaba athi ngakho-ke akekho umuntu khupha ongaguqula okwaprofethwa khethapha namhla-ke sesiyamemezela emzini wasemzingasi sizothi labo Nkosi owuvela ubakhethele kuwe ukusuka emaphaketheni yilaba Nkulunkulu owashawa ngenxa yabo yilaba Nkulunkulu owabethelwa ngenxa yabo silabo Nkosi owathukwa ngenxa yabo siyamemezela khetha insindisi ifikile emzini wasemzingasi siyamemezela insindisi ifikile khetha phande ifikile ngegama likaJesu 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 tan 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 hallelujah tum cha phakama Nkosi yaKasibulo phakama Nkosi yaKasibulo phakama Baba uyabongeka ungcwele uphakeme sikunikeza udumo haleluya cela siphinde simshayelele izandla